Baba osesezulwini, maliphatha ngicela igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayize emhlabeni ngasezulwini. Awusiphe namhlanje. Isinkwa sethu. Welcome back to my channel. As a new viewer, welcome. So, asizwe ke namhlanje ukuthi lento engizoyichaza ithini. Bayede. Nje ke emakhosini ngizoqala nje ngicacisela ukuthi mongenazo lezi impawu zongomuntu ezikhomba njengomuntu onesithunga. Awuloqala uba umuntu onosizi, uyashesha ukuzwela umuntu ngisho ngasho something kuwena, leyo nto uzohamba uye endlini ufike uyihlaziye kahle bese uyabona ukuthi lo ngijwayela kabi noma lo ubethi, so okukhombisa ukuthi wena unesithunga. Bese ufikelwa inyembezi ukhalele into ngisho kuthiwa lento incane kanjani but uzoyihlaziya kakhulu bese kuba into issue, uyabona uyicabange lento uyihlaziye. Haleluya. Number 2, amaphupho akho aba nomuprofeti, noma uziphuphe wena uprofeta noma omunye umuntu eprofeta ngaleso sikhathi. Number 3, umuntu ongenelwa ubuthongo out of the blue, uzele ngazela kangaka yini lengizelisayo. No, phela wena fanele ulala uphuphe bese beyakuchazela into yakho. This how uhlezi uzela njalo, uyazela after 3 minutes noma after an hour wena ufile ukuzela. Amaphupho bakhuluma ngamaphupho abantu bomoya. Bayede. Uphupha amajazi, izembatho, iziphika, amathusi, izikhali. And then number 4, some of the herbs doesn't work for you, even if maybe there is a so powerful herb. Impande yakho ijule kakhulu, ivele ingakusebenzeli as umntwana womoya. Engazi ukuthi ungasebenzisa impande eqolene nawe njengamaprofeti, izambono, le impande kanjalo ezikhanya okujulile. So impande ezinye zibe ngakusebenzele at all kuze kube mhlawumbe amanzi noma isiwasho esikusebenzelayo. That is true as well. So as umntwana wesithunywa, uprofeti bakho akudinga ukuthi to have an initiation noma ukuthwasele kakhulu kona in order to have izinto ekanjalo, but udinga ukuphakanyiswa to be helped by someone onesithunywa njengawe, to be your spiritual mentor or to uplift you, akusize. Ukulalela amaculo like gospel songs, some of them they just like click out of the blue emqondweni wakho, and then kube ngathi ungahlabelele noma uzuqamba iculo, isithunywa leso, umoya nje kuwe okulidayo kuzo zonke izinto ekanjalo. Ufikele nje ngathi ungahlabelela, uzujule, uzufike lo usizo uhlabelela, uyabona. So siyakucontrola ke lapho, siyakukhombisa ukuthi no, asijuleni manje. Number 6, you sense negative energy so easily. Ngisho kuthiwa usendlini, uwena kubo bonke abantu basekhaya osheshe ezwe into esemnyango noma uzwe inyawo ukuthi no, khona into ekhona la egcekeni, khona umoya engikuzwayo, angikho right. Uzuphumele ngaphandle noma uphakanyelwe umoya, lize liphakame idlozi noma kuphakame isithunywa sakho nje ngempela ke sona ke. There is the only thing ekhombisa ukuthi wena ungumntwana onomoya, yabona. So siyakhombisa. Then number 7, kwaqalwa nje kwafunda iBhayibheli noma kwahlatshelelwa enkonzeni, wena uzozamula. Uhlele eduze komuntu eTexini oneyinkinga, uvela uzamule. There is a big sign ukuthi unesithunga. Uhamba nomoya ojulile. Yonke into nje ekuthinta ukukholwa nenkonzo with a particular time uyazamula, futhi uba uzamule lokho uzukhale ngisho inyembezi zehle. Isithunywa leso, isithunywa nje leso esingeke saphikiswa. Nomunye umuntu ongakuphikisa angakutshela ukuthi no, hayi mhlambe nje uyayizamulela, isithunywa leso. Number 8, uthatha ukugula kwabantu. Once nje wabasendaweni
even usemole or usemcimbini ubuye ugula uma ufika endlini, noma ngaleso sikhathi uyaqala uyagula, kuhlunga iqolo, kuhlunga iy'nyawo, amahlombe ayasinda, izinto nje zithi phathwa yikhanda kuthi memeza. So isithunywa leso, isithunywa nje leso. Number 9, iy'ndlebe zakho zigcwala amanzi, ngathi zinamanzi kahle kahle, angisho nje ukuthi ngathi zinamanzi. Lokho kusokukhombisa ukuthi in that particular time kusekhona idlozi lamanzi, the water spirit esuke present ngaleso sikhathi. You need to listen to your mind because bakhuluma ngomcabango, iy'thunywa zikhuluma ngomcabango. Then you can sense ukuthi maybe you need a cleansing, you need to pray ngaleso sikhathi, noma kumele kube khona into okumele uyiphahle to find the problem. Number 10, umzimba uhlale ubanda umzimba wakho. Ngisho kuthiwa iy'nyawo zakho ziyabanda ngazo ice, ngisho nezandla zakho ziyabanda, uyaphuza ukufudumala. Engathi ungaphuza mhlawumbe something that is warm, noma uyimbathise ugqoke kuyima uzuzi nawo ngifudumele. So kusuke kukhombisa ukuthi imosi yabantu bey'thunywa abakuwe, abantu abahamba esimeni samanzi, so abantu baphila emanzini. So imimoya nje, iy'thunywa nje ey'qhamuka kakhulu ngokwisimo esinjalo. Number 11, unokuvaleka amehlo out of the blue like 2 minutes, you like as if like you go blind. Lokho kusokukhombisa ukuthi vele abantu abasembeletheni badala, abanye bahamba vele bengasaboni, not ukuthi sebezokudala lokho, but they are so powerful, they can able to come to you, but you need to understand ukuthi ngaso sikhathi sekuphakama umuntu onenkinga ye-eyesight, yabo nje izinto zakhe zizithi ziyafilisa, amehla vele afilise amehla akho. So amehla akhe naye asuke ngekho kwinto ekahle, uyabona. So lokho kuseqonde lokho bayede, so ikona. Number 12, unokuvaleka amehlo out of the blue like 2 minutes, you like as if like you go blind. Lokho kusokukhombisa ukuthi vele abantu abasembeletheni badala, abanye bahamba vele bengasaboni, not ukuthi sebezokudala lokho, but they are so powerful, they can able to come to you, but you need to understand ukuthi ngaso sikhathi sekuphakama umuntu onenkinga ye-eyesight, yabo nje izinto zakhe zizithi ziyafilisa, amehla vele afilise amehla akho. So amehla akhe naye asuke ngekho kwinto ekahle, uyabona. So lokho kuseqonde lokho bayede, so ikona nje. So number 13, iy'nyawo zakho zinokuhlangana, noma uze ngathi sihlangene ngazufishmolele. Lokho kuyakhombisa ukuthi imoya esuke ihlangene kuwe iyisimo esinjani, noma ngeke uthi uyaqalaza, uyaqalaza. So kuba into kanjalo. Abantu abadala guys bayasikhombisa ngezinto ey'ningi, the lot of things they show to us. Number 14, you wake up as if like uvuka umanzi molele, ujuluke ube manzi uyangizwa yini? Lokho kusokukhombisa ukuthi abantu abakwembethe, they draining a lot of water inside your body. So engasimove ngokuphuza amanzi, ngaphuza ujeke uqede. So number 15, you taking so long mawugeza, uyawa enjoy amanzi, uhlala nje thana kuze kuthi umuntu awuqedi ukugeza, namanje usageza. Idlozi, isithunywa sakho siwesijabulele wona amanzi, ukuthi engazi ngahlezi uhlanzeke kanje, uyabona, hlale nje phakathi emanzini. Isithunywa leso siyakwenza nje sikucontrol impilo yakho. Number 16, and sorry, siyakukhipha kubangani isithunywa njengami, fane njengami nje, siyakukhipha nje kubangani, sikuxoshe nje ube wedwa, uphile wedwa empilweni, do everything alone, to be independent, yabo. Siyakwenza lokho isithunywa. Sometimes
you find out, like, you end up with a lot of people and start speaking about your problems. Uqale nje ukhuluma ngeenkinga zakho kubantu. And bona they become like, feel free to speak with you about their problems because they can sense, or they connect with your spirit and feel free to talk to you with a lot of things, their mistakes, their failures. Bayakhuluma nawe, bayakwethemba, uzizwa wethembekile. Uzizwa wethembekile. Umuntu uzizwa ngathi ngakhuluma nawe, akhulume konke, akutshele everything about inkinga zakhe. Usuke edonsa lo moyo kuwe, usuke ezwa lo muntu ohamba naye, azazibone naye ephila. Of things, izinto had failures angakwazanga ukuzenza empilweni, nezinto ezingimfihlo. Umuntu akutshela imfihlo yakhe uzuthi yibo lo muntu cha mhlawumbe mina ngingangahleba ngaye noma cha akacabangi, but even though ngeke uzokwenze lokho, but now uyathutha usengathi angitshele lento. So usuke isithunya suke sithi continue to speak again and again and again. Isithunya sakho leso suke senza lokho kuyena, then umuntu akhulumeke, boom, yabo. So this is how ithunya, they're so powerful. Abantu abaningi bazibona ngazuthi isithunywa kakhulu bakuphambanise kube ngathi umuntu ungenela ithongo, azathi umuntu kumele athwase, noma umuntu akubonele into enje asimele uthwase. Thothi unesithunywa kuphela ukuthi simandla kakhulu uma ungakasiphakamisi, ngoba sesifuna ukuthi ulandelele konke ukukhanya. Utholele izembatho, uhambe isonto, ukhuleke, uhamba amanzi, ube nekugeza, ube nezibane osebenzisayo emsamo wakho. Uqale nje manje umsamo ukukhanya uphakamise ukhande, uzube yilento ufuna ukuthi ube yona. Uyihlambulule ngezinto, geza, uthandeke, ufake osawoti, yabona, ukhande nje izwasho, uchele egcikeni usimo uvuke ekseni, uguqe phansi ukhuleke, nasemini kanjalo nasebusuku. Lapho isithunywa attractor siyasondela, even futhi umuntu angafika break it down, because when you are so powerful, because leyo nto ihlezi uyilanda longaziwa, ongakazi futhi wabonwa, akekho umuntu osekuwambona, kodwa abantu babe nemfihlakalo ngoJesu. Khona uJesu abantu abangamazi, khona mhlambe kudala abasebe bahamba bakhothama bamaziyo, kodwa thina simazi ngamehlo kwayena uJesu. Simbona ngezithombe, kwazona izithombe ezinempikiso kwakhona, kodwa thina sikho lapho. Kodwa thina sithi-ke sizolandelela ukukhanya, ngoba lo mhlaba awuzange wazibeka, wabeka, wakhiwa, wadala umkhathi as a universe. Thina esiphila ngaphansi kwawo, osihlengile, nawe awuzange uzibeke. Waba nomuntu owadala esithi umfihlakalo esingamazi. Asazi noma ungumoya, noma uyizona izinkanyezi zonke lezi, noma uyaphila njengathi, noma sicabanga izinto eziningi, kodwa lo muntu indlela esimcabangela khona sicabanga izinto ezinkulu esizibheka phezulu. Sithi kodwa Nkosi, wena uyasizwa. Kodwa sina-ke ukuze sikwazi ukufinyelela kuye, fanele siqale kwindodana yakhe uJesu. Uyena owachaza ubiyena uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngubani, kumele senze njani, kumele simkhothamele kanjani. Waba umntwana wambula, wakwazi ukumbona yena ngokwesimo samehlo nakwesimo somoya. So ngiyacela-ke nathi ukuthi sikwazi ukubona izithunywa zethu ngokwesimo samoya nangokwesimo samehlo, because isithunywa siqale sibe siveze ngezinto ngokukhanya, kube ngasubona umbani, kodwa sobe sikhulume ngalezo zinto lezo. Next video I'm just gonna explain izinto, kuye ngiyikhulume izinto ekanjalo ukuthi kubonakala yini, iziphi izinto ezibonakalayo uma umuntu onesithunywa, yini oyibonayo, ubonani kahle kahle, uyabona. Ngizobe nje on my next video to explain those type of things, okay? So namhlanje ngiyacela ukuthi umuntu-ke namhlanje asiqonde, alandelele ukukhanya, mona lama signs nje or type of symptoms. Ngiyacela ukuthi uqale manje uconnecte nesithunywa sakho, usinikeze uthando, sibe siveze ngesalukazi, siveze ngekhehla. Uyabona so ngimbethwe ikhehla, ngibethwe isalukazi la, awuthi ngibize ugogo wami siguqe phansi nedolo sikhuleke naye, angivezele ukuthi yini la ifuna kumina, ufuna ngenze njani, ufuna ngilapha abantu ngamanzi, ufuna ngishumayele, ufuna ngibe umbhishophi,
ufuna ngenze njani, ngisebenzise futhi nezimpande ngoba phela ziyangena nezimpande, yabona. Konke lokho-ke abantu abadala nje bambulula into ey'ningi, ithuna ayifani. Hallelujah. Don't forget to like and subscribe. Next time I will share ukuthi iziphi izinto ey'bonakalayo, iziphi izinto esiyibonayo ngesithunywa. Thank you for your time.